suna nizan hala surveillance domin na nizan
weqiniso uyamthanda na uyabuza umthetho shakathathu njengokuphelele wantetha kawedluli uyamthanda na kumbe ntokazi yakwamfumose uyidongulanga wakhuluma naye azakhomba koyise noma ilapha nje yeyi wait Kombe, intombi uyayithanda. Kombe, intombi yakwamfumo. Uyayithanda ngoba weqinile. Hamba uqala umngaka. Mina ningangifaki ningangiphathi. Ningangiphathi. Into yenziwa ngaphi yeziwa. Umama uyibonge lapha. Hayi wena. Khona Chama wafasi kinja. Khona chapu. Abaza bamqondise la uyasaba. Ay,